Uyazi uba awuhambi wedwa engxakini, uhamba naye. Lala endlini yakho kwakho wedwa, uyazawulelanga wedwa, uleli naye. Davide wayibona, wathi noba ndihamba emfini wethunzi lokufa andoyiki, because nam wena jonga yakho simelo wakho uyandithuthuzela, undikhaphelela amadleleni aluhlaza. Haleluya! UDavide wayeqonda into yoba noba kumnyama ukhona uYehova, noba kubi ukhona uThixo, noba kunzima ndihamba naye. Wathi uzixelele uba andihlali ndedwa kulo mzi, andisukuli ndedwa apha, andilambanga ndedwa, because lo mfulapha ngaphakathi kum uzombona. Uyakwenzela umntu, uyakwenzela imana. Bathi neba bakaIsrayeli bacinga uba ye silambile mani, and njengoba silambile nje singafa mani. Sesikhumbula iphutha abasuka khona, wabona balambile and uhamba nabo, waphinde wathoba imano. Singathi ngaprofetha phezu kwempilo yakho, ekuxakekeni kwakho uzokuthobela imano Thixo. Haleluya! Vele ucinga uba ukhona kule ndawo kuyo. Haleluya! Ngoba xa ekhona yena akho nto inqabileyo. Waxaka nento uSara noAbraham, kade bafika ingelosi phaa endlini wabo, zithunyelwe nguThixo, sabaxelela uba ngeli xesha kunyaka olandelayo bazothini, bazoba nomntwana. Haleluya! Oh, wakhona umbuzo uba ingaba ikhona na into enomnqabela uThixo. Laa ngqondo babengenayo until bafuna umntu osoka Thixo. Haleluya! Babuza buzana ibikhona na into enomnqabela uThixo. Haleluya! Yathi nilifike le ngqondo leyo, waqalisa wazibona phinde ngaba nayo umntana. Nyhani xa ufikela xesha lalibekwe nguThixo, waba khona umntana. Haleluya! Into masiyenze, masiyibethelele apha, siyazi ngeentliziyo zethu, siyazi ngomoya engcwele, simbone uThixo uzoba khona. Mandixele into, until wena uyenze le nto ufuna uyenza ngengqondo, ngentliziyo, ngamehlo, uThixo uzoyenza. Mandiphinde, until yenzeka apha kuwe ngaphakathi le nto ufuna yenzeke, uThixo uzoyenza. But if apha kuwe ayikho le nto uyifunayo, ayenzeki, awuziboni nawe uyenza, uThixo akazukwazi uyenza. Amen. Until uzibona usindisiwe umzalwane, ukuze uThixo akwenze sinzima kengako. Amen. Until wena uzibona uhlala kule ndlu ofuna uhlala kuyo, ukuthi xa ukuhlalisa kuyo. Amen. Lithi izwi Thixo, abantu bambayatshabayo nxa baswele ntoni? Ulwazi. Akuyazi namhlanje uba ndifanele oku, ndifanele oku, ndifuna oku, endithandazela oku. Amen. Once yenzeka apha kuwe, uzibone, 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 uzipicturishe uba sevidweni, njengamasuku uzibone nxa usephupheni, uthi ndazibona ndisithi, ndazibona ndisentsuku, ndazibona ndihamba phaa. Nakwimithandazo awuzibone wena le nto uyithandazela itheni isenzeka. Once uzibone wena, that means usebenzela Thixo ngaphakathi kunawo, kwenzeka kuye, uzayibona isenzeka kwindlela kanyama. Amen. Once sizibone sisendaweni engaphezulu kunale, sizawungena. Amen. That is why bathi abantu be-English eBhayibhileni, where there is no vision, hallelujah, people perish. Apho ungekho mbono khona, abantu bayatshabalala. So xa ungayibona into oyifunayo, uzophela ungenanto. Haleluya! Khawube nepicture, ube nomfanekiso engqondweni. Hayi mani, lo mthwalo becinga unzima, lo ulula. Khawube nepicture, ube nomfanekiso engqondweni. Le idyoko bencinga benzima ilula ngolo hlobo, uThixo uzayithini? Uzayisusa le nzima, kufakele lula. Amen. Khawuzibone mani, umphefumlo wakho ufuna ukuphumla. Ungaziboni unomphefumlo odanathekileyo, umphefumlo oxinezekileyo, umphefumlo olilayo. Khawuzibone umphefumlo ophumileyo, owonwabileyo. Thixo uzowenza wonwabe umphefumlo wakho. Abona abantu odrayiva wonwabile, abo wonwabile engathanwa ingxaki, kanti uvuyiswa kukubona ihlobo phume ngale ngxakini. Ngitsho ngexesha likaphuma uzibona utheni uphumile. Haleluya. Amen. Angabe uThixo bathumele uba kaningene elwandleni olubomvu, wayesayazi uMoses uba uzobetha elwandle lwangethini livuleke. That uMoses kakazabetha sebona ngaphesheya kolwandle, ngabe ulwandle lusavalile. Ngexesha isaba lisiza ngemva, uMoses exele uThixo uzobetha apha uvule ulwandle niwele. Abantu bona bebona utshaba lukaFaro lusiza ngemva, baqonda ngeke safela apha ke ngoku. UMoses wabeyibona iqelele nansi. Haleluya. Wena ngiyavuma uba kuyimeko suhlala kuyo ngokucinga kwakho, jonga ngaphaya, wani ujonge ngaphesheya, ususa umthwalo wakho, uthabatha umthwalo kabani? KaThixo. Ususa idyoko yakho, uthatha idyoko kabani? KaYesu. Ngaliswa yakho athi nifunde kum ngokuba ndinobulali ndithobekile entliziyo, nifumanele ukuphumla niphefumle, kuba idyoko yam imnandi. Haleluya. So if yabona utya into ekraka, khawuzibone ngomso sithi into etheni emnandi, enze ukuthi xa ususa le ikraka fake mnandi. Haleluya. Ihlobo lobuzibona idyoko yakitheni ilula, ilungise ngokwakho. Uyilungisa kanjani? Uthi Yesu nifunde apha kum. Haleluya. Uthi into yokuqala, ngoba ndithobekile nami, uze ufunde kuYesu thini? Thobeka, uze ubone umthwalo wakho ulula. Funda phaa kuYesu. Wathi seyitshathile idyokwe, waqonda akazukhala idyokwe uba iyamsinda. Wathi ngosebethwa eyiphethe, waqhuba waya phambili. Wathi senamanxeba, akathi ndiphathiseni idyokwe, akathi le dyokwe yandisinda. Mamela, senzofana uYesu akakuniki umthwalo ngaphezulu kunamandla akho. Amen. Amen. Uyakwazi ukuthwalisa xa wena uqonda uba lo mthwalo ndiwuthwalelanga ngokwam, ndithwalelwe nguye. Amen. Amen. Ungazibulali ngentliziyo, ungazibulali ngocinga, ungazixeleli intloko, ungazenzeli istress. Phola. Amen. Uphole, uyaba efrijini kukho amanzi, akho nyama. Uphole, uyazi ebhakini ngo-00. Uphole, uyazi uba every day ndinxiba nesihlangu siyi-one xa ndiyenkonzweni. Amen. Haleluya. Amen. Uphole ube ngathi nezinto zo uphola kwakho kukususa umthwalo. Idyokho ithenge ngoku ilula, uhamba nayo, awunawari abatshintsha thetha isuti, awunawari abakhwela imoto ngemoto, awunawari abakhonza ezindlini ezinkulu eziphucukileyo. Ukhonzela ukhonza kuyo, uthanda ukuthi umthandazayo, uhamba ngeempahla onazo, uthembela kwabakuncinci onako, enze ukuthi uyawuthemba kwezinkulu. Injongo yakutheni ilula, umthwalo kutheni awunzimanga, uyathwaleka umthwalo kaYesu. Haleluya. Uyathwaleka. Haleluya. Uyahambeka endleleni. Haleluya. Uyathwaleka umthwalo kaThixo. Haleluya. And uyenzeka umzimba kaThixo. Haleluya. And uyahambeka endleleni entsindiso. Haleluya. Uyaphileka sengxakini, uyaphileka udla ubomi. Haleluya. Uyaphileka ubona amandla kaThixo. Haleluya. Uyaphileka ubona uba apha ke ndawo efama kuthiwa kungeniwa kuphunywe, but ungene uphume because utheni? Uhamba noYesu. Cela nyawo zakho zombili. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Cut and start. Amen. Haleluya. Amen.